sanibonani ekhaya lamaphupho uma umusha shaya usubscribe amaphupho ngolwandle nomfula emfuleni kulapho kuhlala khona amadlozi amabili umfula ungase ukhombe ukuthi useduze nedlozi kungase kube izinkomba zokuthi kumele uthwase ukuphupha amanzi empophoma impophoma kungachaza imimoya yokuthi unamadla ukuba ngumthandazi noma unemimoya yokuba isangoma amanzi asetshenziselwa ukuhlamba ukuwasha ukukilina lephupho lingachaza futhi ukuthi ukilini ngicela ukubuza kusho ukuthini ukuphupha ulanze engathi uyabhukunda kulona kuchaza ukubusiswa idlozi futhi kungisho inhlamba